Inibingelela kuphi na kuphela kufinye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We we. Our KingNuba with Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele izizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Insizwa bafowethu ikhipha ingoma edla abantu niyayizwela yozani kuningi mfethu insizwe kwenzile sifikile la endimeni but wami okubaleke kakhulu na ingoma ebibalekile mfethu uwehlele isehlo wanyelwa inyoni esandleni ulokhu uhlele kwi-Artbitor bakulanda abantu baka-Artbitor bathi woza yavele yathi bathi wozana hey bakwethu angiyiphuzele udelingi leyo ndawo siyayiphuzela nokwa siyayiphuzela soka laka soka ayona ibele boco zethu ke ukukhuluma ngendaba enkulu yale overseas bakwethu ubhuti uhora lenjabulo la ukhuluma ngendaba ejulile kakhulu ngoba ngise ngihlalele ekhaya ngihlalele nje ngingelutho njenga namanje ngile emzimkhulu omkhulu hayi ke kusho ukuthi ke uqala kwabo ukuxhumana nami bangibhalela ku WhatsApp into engayinaki mina lezo inamba yaphesheya mina ngihlaba ublock ngaba block ngoba into songayiqondi angiyiqondi nami vele ibe inhlifi kanje ngihlaba ublock hishi ngabachithela le kusho ukuthi kudlula isikhathi sesiside sona isikhathi I think it was April ngaloso sikhathi njoba manje babekusendele ku WhatsApp ngaba blocker same time kwadlula isikhathi mhlambe la ko May kanje bangibhalele babhala i-email hayi ke ngiqala ukuxhumana nabo yabo hayi ngiqala ngayinaka indaba ye-Artbitor hayi ngoba mina ngiyazi ukuthi i-Artbitor ngiyayithengela ngiqala ngayinaki kube njalo ngazi ukuthi ngiyayithengela njengoba niyazi neya ngiyafoda hayi sidlula isikhathi babele bexhumana nami hayi ngithi angeke ngiyinake le ndaba hayi nebala ke baxhumana nami bathi bazofona nokufona mabefona hayi inamba umuntu ayibambe sikhulume nabo ngithi ngiyayisave le namba ngiyibheka ku WhatsApp le namba ngiyisave ngayiblocka kudala lengu April ngiyiblocker ngithi inamba etheni le ngangiblocker kudala ngaqala ke lapho banika ibail ngawa unblocker la inyangeni ezedlule ngaba unblocker saqhubeka ke saxoxa kuze kube yimanje ke kusho ukuthi ke babe nenhlanhla enkulu kuba ngithola noma ubanje ngangibablockile nje angithola noma ubanje njengoba ngisho ukuthi mina kusukela manje they must call me KingNuba International because khona abantu abasukele overseas bezofuna iking ye-Artbitor abantu bephikisa ukuthi ngubhuti we-Artbitor namanje manje ngithi ngizowehlukanisa unyaka abangabaza amandla ngithi hoyibo kubo bonke bangabaza amandla abangabaza abantu amandla abazi ukuthi ungayenza lento abazi ukuthi ngizoyenza I know ukuthi ngingayenza ngizoyenza lento but okungiphatha kakhulu ukuthi wozani angayizwa nje la idedelo umsakazweni but enhlizweni zabo bayazi ukuthi his song angazi noma angazi mhlawumbe noma uphondo ngoba uphondo oluningi angisazi liyashaya uphondo mina le ngoma bengithi izothi mayiphuma nje isasana kuphuma nje sanama bededele emisakazweni ehlukahlukene but angazi ngiyacela bakwethu isicelo sami lesi ngisazosicela futhi mhlawumbe ngibadlulisele ama message ngithi abayidlali nami ngisazozama ngayo yonke indlela kubacela ngibancane bayidlali his song le bawethu abantu bayafuna ukuthi ngehlukanisa unyaka ngicela abaphathi badedele igazi iyodwa ingoma yasezweni ithi wozana mfokaNuba mfowethu sisayixoxa le ndaba ye-Artbitor emabekusendela bathini mfowethu emasebekufonela bathi hlanganani ithini plan yabo ngoba abantu bafuna ukwazi mfowethu ukuthi wena uyithole kanjani ngempela lento
Kusho ukuthi bathi bafuna ukwenza i-partnership nami babona ukuthi ngumuntu oyithanda i-Artbitor nami ngavuma ngoba ngiyayithanda i-Artbitor bafuna ukuthi ngiba-advertisele yona ngibe i-ambassador yabo nebala ke kwabanjalo ke khona engingakusho nje lokho yabo. Mhlambe izothi into okay KingNuba usuyitholile le offer labakunikeza yona mhlambe kuzokwenzeka ukuthi bathi uzosiqokela nje izinto sizokunikeza izinto mahala noma mhlambe sizokunikeza izinto siphinde sikunikeze nemali ngaphezulu bathini Ngiyaphoqa ngoba ngiya-afforda phela impahla imali yapho ke bekuphoqa ukuthi bathi nemali yabo. Sithini samba Hayi samba singadalulwa kodwa sona sesinda impela esanokwesinda but asidalulwa nhlobo wesitala ngingasho nje ukuthi banginikeza impahla nemali nayo kufanele ukuthi ingene ekubeni benginikezile nempahla kusho ukuthi ikhomba njengoba nazi ukuthi i-Artbitor u4000 phuthuma 5000 kusho ukuthi ke ngiqoka lezo impahla ebakwethu ngimani bona ibhanoyi nje uthi tshwi isuke iphethe kwami ngoba okwami kuhamba ngamabhanoyi akufiki ngemikhumbi kuhamba ngamabhanoyi vele ukuthi nje jobhe angazi baze bathi nginenyoka nje basho bathi ngithwela bathi abakazi bambona umuntu edume kanje ngidume nale Italy overseas bangazi not ukuthi mhlambe ngingcono nginjani ngiyacula nami ngifana nabanye but umusa kaMdali nedlozi lami ukuthi bangibeke kuleli zinga yabo akwandile bani uyakwazi ukucula kahle ezweni njengoba ukucula njengami but abantu ungadumi bathi mina kuhamba konke nje yabo umfukano bangiyayizwa mfethu uyayibeka kacaca ngicabanga ukuthi i-TV yokuqala le ofikile kuyona wazobeka ngendaba ye-Artbitor abantu bebelokho bekhala bethi uyithole kanjani i-Artbitor and kwenzeka kanjani uthathole i-Artbitor abantu mfethu bayakhuluma abanye bekhalalisela kube kanjani kwena ya iningi labantu bangihalalisele kakhulu ngibonge nje ekakhulukazi ngiyabonga namabhinca nabaculi bakaMaskandi mosi yabo bayangithanda yize futhi bangikhonzile futhi yize abanye bengeke bakuveze lokho yabo but imosi yabo nje akekho engathi mhlambe lo angishayisana nayo or ngeke ngizwe kube njani naye yabo bonke nje bangikhonzile impela ngoba abalandeli bami bonke labo abaculi kusukela ebaculini abamaskandi babalandeli bami umculo wami nakubona yababuyisela ithemba umculo wami mina ngingasho ngithi ngifundisa umculo la ezweni njengoba sobonile nje ukuthi ngifake nothasa lekhansela kulelo shunu lo wazezweni nothasa lekhansela sengifake lo shunu kusho ukuthi ngibafundisa ukucula abantu nje yabo nginesikole sekucula but esigakhokhela nje free yabo uyabanika nje ongaphakathi ngibanikeza ongaphakathi njengoba nowazi ukuthi nomtapo wolwazi ngiyaphekana ngithi mina ngiyophekana nje ngiyaphekana umtapo wolwazi othi ubhobho okhulu benze angazi la ezweni kusazoba mnandi ezweni ngoba ngeke ngakubona kwenye indawo lapha unomthandeni ni performer nangicabanga ukuthi nani seMaritzburg emcimbini kaKhehlelezi ya sasemcimbini kaDr Khehlelezi eMaritzburg lapho sasiqhudelana khona kufuna kubonakala ukuthi eyiphi inkunzi akwacaca ukuthi iyodwa inkunzi yasezweni ngisho nje kubomaskandi ukuthi iyodwa inkunzi yabaculi yimi gospel yimi mapiano yimi igqomi yimi afropop yimi angazi ukuthi ngabalana ngithini but umculi oyedwa umculo ocula kahle ezweni ulo okhuluma nje manje uKingNuba nje wawazi ukuthi neyozani ingoma engaqondakali ithi iqala ishwa ngathi amaNazaretha ithi ishintshe ukhiye kuba ngathi isicathamiya uthi usayilalele kuba ngathi inobu gospel nyana ongatheni kuthi kusenjalo kuba ngathi umaskandi angathi ngiyabiza lapha kumaskandi uthi usalalela kanjalo vele kufaka eziyona sesithi usani angazi ukuthi akekho umuntu wake wacula umculo kanjalo yabo awumixike kanje kodwa uma uwuzwa angathi awumixikanga ufuna uzujulele yabo
angiyazi nami lento but into nami engiyiphiwe emazulwini ngithi ngiyekeleni lento isegazini ngayiphiwe emazulwini. Awu bafethu iyasho KingNuba bafethu hayi insizwe ephiwe kakhulu le bafethu uyayizwa nezwi ukuthi lento ikhona. King ngiyakubona mfethu ungena kuzo zonke ingwenye ezila eThekwini, ngiyakubona ukotira, ngiyakubona ukokhehlelezi, ngiyakubona ukongizwe. Engicabanga ukuthi insizwe eziphethe iTheku lezo owazi kahle ukuthi uma ukhuluma ngalawo bantu ukhuluma ngabantu abayivala i-social media makuthiwa kuyenzeka. Ngiyakubona ukojumbo. Mfethu nihlangana kanjani labantu? Ngiqale futhi ngibonge uBrazo uJubo ngenze iphutha ngingabongi kuye ngoba uyena olokhuzanile ongithathile ekhaya yabo wathi angizoba la eseduze kwakhe. Ukuqala kwami ukwazi ukumazi ke ngamazi ngoba kwangakethi umculo wakhe ngiwuthanda yabo. Saxhumana ke ngingakadume yabo after ngivele kwakuleya video yakakhumbula ekhaya yabo. Kusho ukuthi ke abele emangilecua abele ngibona amedlula ngibona ngingakadumiki yabo sibele sixhumana ngijabulela khona lokho ke ukuthi mangidlula usomjuke kimina ke kuyoduma indawo yonke ukuthi ke ube izobona uKingNuba ngikuveze konke lokho ukuthi haya bezobona mina. Kusho ukuthi ke sibele sixhumana lapho ke ngathi ke mase kulokhuzana abantu baqala ukurecognize ikhono lami lokuthi ngicula kahle ezweni wathi angilokhuzana ngikhuphuke ngize kuye so that ezokwazi ukuthi esizokwazi ukuthi sihambe indawo lezi ekufuneka ukuthi ngihambe but mangisemakhaya ngikwazi yabo. Njengoba ubona nje ngise Afro ngiye naye ngokuqala kwami nge-Afro yabo ngokubona uDr Khehlelezi kwakuwuye ngicabanga ukuthi nawo kongizo ngihlangana nabo ngisakhumbula ngahlala but kwakuwuye lokhuzana yabo owalokhuzana owayeseduze kwalabo bantu yabo. Futhi ke abantu bangibona ukuthi hayi lo muntu kusho ukuthi umculo professional yabo njengoba ehamba nomculi oprofessional uJombo kusho ukuthi uprofessional lo muntu yabo ngoba abantu bengawu-understand umculo wami but manje sebeyawu-understand njengoba sengidedele i-hit song iwozana ukuthi hayi KingNuba is a professional singer and international artist because I'm all over the world. Yes. Ngiyayizwa mfethu uyayibeka kacaca. Mhlambe uKingNuba sizombona yini eshintsha indlela yokugqoka ngoba esexhasiwe baka Artbitor nje esesimbone sengasayigqokile Artbitor yakhe beyigqoka eqaleni esegqoka le Artbitor yaka Artbitor. Bakwethu mina ngizenzela umathanda la ezweni. Ngizenzela ukuthanda kwami bakwethu. Mawuthi angigqoke ngendlela ngigqoke isketi mina ngunodlalela noma yini ifike emhlale. Ngiyayidlalela nje ngiyigqoke ifike ngihlale. Mawukuthi angigqoke ezasezweni ngiyayigqoka. Mawuthi angigqoke eza Italy ngiyagqoka. Mawuthi angigqoke isketi ngiyashigqoka. Kusho ukuthi ngidlalela noma yini ezweni but ngeke ngikhohle ukuthi I'm an ambassador of Artbitor yabo. Artbitor isicathulo sale phesheya but nizongibona ngigqoke iArtbitor entweni eziningi yabo. Nizongibona ngigqokile iArtbitor but if uhlangana nami ezweni uzongibona ngigqokele zasezweni or ngigqokele isketi makuthi angigqoke isketi ngigqokele ini mawuthi angigqoke ini but kubantu einkundleni ngizobele nje ngivelile ngeArtbitor nezasezweni eyimpahla. Ngiyayizwa mfowethu uyayibeka iyacaca. Mfowethu akukhona konke akukhona kodwa lokho sokubalile okwehlele kulonyaka. Wena nje uphikisana necorona ithiza ngala wena uthi nyala. Ngikubona kwimbewu mfowethu. Ezinye zezinto futhi lezo engikubona ukhuphuke kakhulu futhi. Ngibonga kakhulu nginaleli thuba engalithola kwimbewu ukuthi bangibone nabo ukuthi ngumuntu onekhono yabo. Mina ngumakhono onke ke la ngifika khona nje ukuthi ichithisaka. Ngibonga kakhulu ngibonga ukuthi bangibone bangaze bangibiza ukuthi ngithi ukuyovela lapha. Ngithembe kakhulu ukuthi nakwezinye izitori ngisazovela makuhamba isikhathi yabo ngoba izwe lonke livumele iKing njengoba sengivele ngaphesheya kwezilwandle igama lami aliphelele la eSouth Africa lile kude lapho engingaze kufikelele nabanye abantu khona kodwa igama lami abaphezulu kodwa igama lami lenzani likhona lisele emazweni wemali lisemazweni. Ngethemba ukuthi kuzoqhubeka njalo nje ngize ngigcine nami sengifika nakwamanye amazwe yabo ale phesheya kwezilwandle ngihamba o20 hours
ngebhanoyi. Ngiyayizwa mfethu uyayibeka yacaca. Mhlawumbe singakubona uqhubeka kwimbewu noma mhlawumbe wawuzodlala leso siqeshana nje sincane kuphela. Hayi impendulo lo mbuzo anginawo. Niyobona hamba nobuka imbewu niyongitshela mase ningibona futhi. Ngiyozwa ngamakholi mase ningibona. Anginayo impendulo yalokho. Ngizwa kahle mfethu. Sesivala ngane yakwethu siba nomdlalo ke siba nayo la. Umdlalo nje ukuthi sizocompare abantu ukuthi wena imuphi umzwayo ngaphakathi. Ngizoqala ngithi Khehlelezi o Dr Dlamini. Mangithi ngiphakathi naphakathi akanye ngithi angithi Dr Khehlelezi ngoba usengisizile engiqasha yabo angisho kanjalo usengiqashile isikhathi esiningi yabo ngikhetha yena ke ngenxa lezo izathu ukuthi khona la sengisize khona kakhulu angingasho ukuthi uDlamini akasize but kodwa ngigolela ku Dr Khehlelezi. Ngithi Jumbo thina usomjubo. ngithi Sicebi iduma kahle. Izinceku zami zothukele lezo bawethu ngikhetha zonke nje yabo uSicebi njengoba ungibonile ku music video yakhe yabo ngisho ukuthi inceki yami ngikhonza kakhulu inceki ucula kahle ezweni uduma kahle inceki yami naleyo siyaxhumana icula kahle ezweni umculo wabo ngibathanda bonke anginaqhawe mina amaqhawa alala ngithi Mthandeni Khuzani. Angathi ngibamba la ngimncane khona hayi bafethu uyakhala asemdedele mfowethu asibatshele bakuthola kuphi kuma social media ngane yakwethu usicelele ukuthi abasubscribe ku Select Africa TV ubacele besubscribe ku KingNuba banibani. Yes. Bakwethu angazi ngoba amanamba lecaleni angale eroomini noma ngiyoyithatha ifoni ngihamba uyithatha ngoba sibanike okuyikhona okuyiqiniso hayi khuleka butwana isathi shwike inkunzi yami bafethu njengoba nazi bafethu ukuthi sihleze sinikeze izinto ezibalekile thina la emphakathini abantu abaphumelelayo emphakathini naye KingNuba ye king isabheka ngoba phela iwumuntu obhizi ezinye izinto uthola ukuthi ngoba phela amabhizinisi maningi amabhizinisi so manje kubalekile ukuthi abantu batshele kuyikhona bhodwami and baningi KingNuba Mbumbulo la abavukayo basezweni ngithi iyodwa inkosi yasezweni njoba nganazi nje nani ukuthi KingNuba umculi wokuqala ukucula umculo wasezweni umculo onga-understandwa umuntu. You can't understand this my genre. Yes. I-genre yami i-genre nje ongeyi-understand ifika angisiyena uLokhuzana. Ufuna nakho kumele ngicacise ngizoqhubeka ngicacisa angisiyena uNosomahlaba wethu. Mina ngithi ngiyekeni wema ngiyenza imkhuba yami mina ngusomkhuba nginemkhuba yami yokudalwa angisiyena uSomahlaya uSomahlaya ngehlukile na uSobamahlaya angisiyena uMahlaya ngumuntu onemkhuba nje wena wabona indidane yeso njengoba nami sengiphendwe ngayibhova nendidane ngiyikhombo yebhova nendidane ngoba la qhamuka khona King bave bathi ayawuthole lo mfana. Uyazi ngikubona usunama bodyguard. Ngikubona usunama bodyguard. Ama bodyguard wami umsebenzi wakho omkhulu ngoba sifutha phambi ngabantu ubone ikhukhumala lezazinto. Sengigadile ubone ukuthi awu bandla nokulo kuyisilenjana bandle kuyazama ukukhukhuma. Asibanike mfowethu la uzixhuma obakuthola khona bhuti wami. Mawufuna ukubhuka KingNuba umthola ku-manager awumtholi uma ungafoni ubele uthezweni ucula lamanamba engiwadedela la akusiwona wa KingNuba ngatholakala ku KingNuba eyokuqala inamba 073 49 15 474 angiyiphindi 073 49 15 474 naye esibili 079 804 24 14 079 804 24
14 wona amanamba asezweni ke lawo atholakala kuyo iKing izotholakala imanager lapho izotholakala imanager bangibhuke khona they must understand that I'm an international artist therefore I will ngiyakhosta bawethu bawethu kumele ba understand ukuthi uKingNuba usebenzile ezweni manje umsebenzi wakhe kumele uhlonishwe ukuthi if ebiza isamba kuyaphoqa bakwethu igama lakhe likude lisebenzele igama uma ngibheka imikhumbi nalazi bakwethu sibona imikhumbi naye yale mengibheka imikhumbi yaphesheya la khona igama lami ishiya la khona igama lami ngikhona lami likhona yabo but bakwethu ingakho you must understand that kumele abantu bakhokhe ukuthi Facebook KingNuba Media onama abbreviation KNM Instagram KingNuba1 yilokho engakusho uTwitter wangehlula isilungu kakhulu wangehlula isilungu abantu ababhuke lapho or balokhuzane babhale kuma email ujumbolwando@gmail.com jumbolwando@gmail.com or yamkelanuba@gmail.com yamkelanuba@gmail.com abafuna ke ukufaka ama-email abafuna ukufona abafoni bakhulume into yaphambili ngoba I'm busy like a bee mana ke iKingNuba sesingambona umama wekhaya ekwamanje kusale nale bawethu amfuna uqamba amanga kuyale nale bawethu usazoba khona yena ngithi faka nomasivi ngiyaqosha manje ngithi intombi ayifama CV ngizoba uthi ngiqashwa omuphi amaCresida ama 2000 ahlupha tshela ukuthi yonke into everything is about money amaCresida nje kuthiwa khululeka baby they must know that love is not about money uthando lungothando nje ukuthi kumele kuphushe impilo yasezweni esakhe imindeni yabo ngibonile elinye lama 2000 likufonela la likutshela likufuna imali wavela wa divorce same time mina ngiyadivorce nje bawazi mina umuntu ngajula naye isuku lodwa ukuthi divorce mangibona engicela imali they must know that ukuthi I am a divorcist divorcist noba kuyivikele lodwa mangibona nje ukuthi once wathi angibe ngisazi ukuthi ufuna ukuthini ngithi divorce once wasakhuluma ukuthi ima angazi noma uzothi my honest noba imana mpathi vele ngithi divorce kahle kahle sibafuna abantu abasifuna imali sifuna abantu abasifuna uthando sibanike uthando sibanike nokuthi sibanike sibathi peace ukuthi basebenze kanjani yini abafuna bayilandele ukuze basebenze yabo not ukuthi thina basibona ukuthi sabaqashi babo baqashiwe la kuthiwa mabesithanda yabo they must know ukuthi asizona inkampani zothando lapho uzofika ukuthola uthando nemali yabo befuna bazi ukuthi umuntu mawumthanda uthanda yena nothi ukuthi imali ingenaphi imali ingenaphi subscribe kwi-TV yakho botwami abantu basubscribe KingNuba Media ku YouTube ngiyacelela na kwi Select Africa TV ukuthi niyo subscriber nani balandeli be KingNuba Media niseshe nje Select Africa TV if wazi uKingNuba nje usupport iSelect Africa TV nathi yasupporta kakhulu singama artist ayikhethi balala artist elivelayo eliphezulu eliphiphipi kodwa iyaqhubeka nje support abantu ngicela ke egameni lenkosi ephezulu ngasegameni lika KingNuba ukuthi ni support iSelect Africa TV Supportani Select Africa TV bafowethu Select Africa TV izohlezi nilethela abantu abadumile nabaphumelelayo njengabo KingNuba namanye ama celebrity bafowethu enibathanda kakhulu uthi Select Africa TV ufela usubscribe uthi Select Africa TV ku Facebook uzinizolibona ihora lenjabulo lihlalele nezinsizwe ezifanayo nje no KingNuba nezinye insizwe bafowethu ezidumile nezintokazi ayasivalela umuntu wonke umuntu singena noma ikuphi Select Africa TV iyafika lapho wena osukufuna khona uma usidinga ihora lenjabulo beline KingNuba asijabule mfowethu ngithi bhobho yini wemongo basenzothi ngithwele eswino ubhiyane ibiliboco wemo bhobho sesithi usani sesithi usani sesithi usani sesithi usani sesithi usani sesithi usani sesithi siyabonga bhotwa
uthi Select Africa TV and we are subscribe bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya, ngiqhubeke njalo nje ngokubuka amavidiyo ami.